Alikho elishona lingenazo ezalo amukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Wakadukuza usunemeya entsha elesishamthetho ligculisekile ngeDube Trade Port kanti kufungiswe amakhansela amasha eEFF eMhlathuze. Izindaba ze1KZN TV zifundelo siyabonga kaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umxhumanisi we-ANC kulesifundazwe uMike Mabuyakhulu uthi babuyise uSiduduzo Gumede esikhundleni sobumeya kwaDukuza njengoba ke izinselelo zalomkhandlu bezidinga umholi onamava. uMabuyakhulu beke kanje ekhuluma neziko lezindaba kwaDukuza. uGumede ubencintisana noMilisizwe Nhleko Independent Alliance kanye noPriv Makhanwe DA. Ngaphambi kokuthi kuphakanyiswe amagama, uGumede uqale wakhethelwa ekubeni yilungu lesigungu esiphezulu salomkhandlu. uGumede uke waba umeya kulo masipala ngo-1998 eqeda ihlandla likaSiyanda Mhlongo owakhishwe esikhundleni. Kwathi ngo-2000 kuya ku-2006 waqala ihlandla lakhe lokuqala, waphinde waqhubeka kuyihlandla lakhe lesibili okwakumele liphele ngo-2011 kodwa wakhishwa kwisikhundla sakhe ngo-2009. Ngo-2016 uGumede ube umeya weLembe waqeda ihlandla lakhe ngo-2021 njengoba namuhla esibuyela kumasipala iKwaDukuza. Ethula inkulumo yakhe uGumede uthembise ukulungisa izikhalazo zomphakathi ezithinta izidingo nqangi kanye nokuqinisekisa ukuthi umnotho walomkhandlu uyazinza. Uthi konke lokhu uzimisele kwenza ngokubambisana namanye amaqembu. I think we share a common vision. I think we're one family. I think for us to be able to achieve what we want to achieve and to engage in this mission of achieving the vision, there is a need for us to work together. It doesn't matter whether we are just one representative representing the party, whether we are independent, whether we are MK, whether we are ATM, whether we are AIC, whether we are DA, whether we are IFP. We are all voted to represent the people of KwaDukuza, and we need to ensure that we work together. iANC ithatha isinqumo sokubuyisa uGumede ngoba izinselelo zalomkhandlu ezithinta intuthuko besidinga umuntu oqonda kahle lomkhandlu, ikakhulukazi njengoba sesisincane isikhathi kubhekwe okhethweni lwangonyaka ozayo. Iqiniso lithi iANC inabahola abaningi. Uyaye ubuke izinselelo zangaleso sikhathi. Inselelo esizibukile zakwaDukuza zithe masibuka njengobuholi beANC. Sase sithi imuphi umholi ongaba uyena ongakwazi ukusihola ngalesi sikhathi kulezi inselelo ezikhona. Umuno wethu kuyasufinyelela ukuthi uComrade uSiduduzo Gumede uyena ongaba i-perfect leader yokuthi abe umeya waDukuza ngoba uzokwazi ukubhekana lezi inselelo esibhekene nazo ngalesi sikhathi. iEFF neIFP kanye namanye amaqembu bavote neANC. owe-EFF uthi ngaphambi kokuthi bavote neqembu bebebheke ubuqotho balowo muntu osuke ephakanyisiwe. Njengeqembu leEFF esifundazweni saKwaZulu-Natal okuseqhulwini kuthina ukuthola abaholi abaqotho abasuke belethwa amaqembu ezepolitiki, ukuthola abaholi abazimisele abanentshisekelo yokuphuma beyosebenzela umphakathi bashintshe impilo zabantu. uGumede uthola amavoti angu-38, kwathi uNhleko wathola angu-10, uMakhanyena wathola angu-9. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngeKwaDukuza. Ikomiti lezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha esishamthetho saKwaZulu-Natal lihlole ingqalasizinda kwenye izinhlaka zikahulumeni iDube Trade Port eThekwini. Usihlalo wekomiti uMafika Mndebele uthi bagculisekile ngabakutholile ngoba le ndawo isiyikhaya lezinkampani ezingaphezulu kwama-50 kanti ezili-17 ziphethwe abantu abamnyama kanti ke futhi zilekelela nokwakheka kwamathuba omsebenzi. Ligculisekile ngomsebenzi oqhubeka esikhungweni iDube Trade Port. Ikomiti lezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha esifundazweni kwaZulu-Natal elingamalungu esishamthetho saso. Lokhu kuveleke ngesikhathi beqhuba umkhankaso wokuhlola izikhungo zikahulumeni ukuqinisekisa ukuthi zisaqhuba ngokuyikho. Into esesifike sayibona nemibiko esitholayo yimbiko ejabulisa kakhulukazi. For example, iDube Trade Port isi attracted over 4 billion in terms of ama investment.
inama investment company awu50 kulawo 50 about 17 onwa abantu abamnyama ngaphezulu kwalokho isikhanda amathuba omsebenzi more than 5000 a permanent na more than 7000 a temporary kulesakhiwo nje esikuso sithola into ejabulisa kakhulu ukuthi sekwakhiwa amanye amaphathi atholakala ezimotweni zethu esikwazi ukusebenza sakhiwo lesi sasebenzisa imali engaphezulu kwa 1.2 billion in terms of investment konke lokhu kuyinto esishayela ihlombe lesi sikhungo siqashise izinkampani ezahlukene kufaka ke phakathi nezwela emazweni aphesheya kanti ke muva nje kwethulwe ifemu yenkampani yezimoto iMahindra ezosebenza ke ukuhlanganisa izimoto ebese ke zisatshalaliswa usihlalo weDube Trade Port uchaza ke ngezinye zezinselelo. Challenges one, it's the cost of doing business. Number two is the red tapes. So if it takes a long time for a person who's a construction, it does hamper development. And what you must know to which is dealing Abando, but in Africa. This is a company overseas. So the manner in which they do business is way different from India Latinas. So if it's about red tapes, approvals which are not done, supporting a local service providers or even entities, then it remains a problem. But we navigate around that. Siplan when the mangabe khona more shortfalls. Bonakala ukuthi sihlanganisana ngokusheshsha khona ezoqhubeka construction ibe khona. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uthi ke kuyajabulisa ukubona abatshali izimali bekhetha ukusebenzisa le ndawo nokudala ke amathuba omsebenzi. Alike ibhilidi empty la ngenabo abantu sithola ukuthi kune pressure enkulu nesasasa elikhulu kubatshali beimali ukuba bafuna ukusebenzela lapha eDube Trade Port okuyinto ke enhle leyo ekhombisa ukuthi umnotho waZulu-Natal ukhula ngesivinini esikhulu kwakheka amathuba omsebenzi siyakwazi ukuba sincintisane namanye amazwe omhlaba. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uNtom khona Mvubu ngiseThekwini. Iqembu lezombusazwe i-Economic Freedom Fighters esifundazweni KwaZulu-Natal lithi lizokwenza isiqiniseko sokuthi ke intuthuko ithunyelwa ngokusheshsha emphakathini. Lokhu kulandela ukufungiswa kwamakhansela amathathu e-EFF kumasipala omhlathuze. Okhulumela i-EFF KwaZulu-Natal uChris Msibi uthi ke bazofaka ingcindezi yokuthi kuthunyelwe izidingo nqangi kubantu. Bese kupheleka isikhathi esingaphezulu konyaka izikhala zamakhansela i-EFF amathathu umasipala omhlathuze zavuleka kepha ke leli qembu belilokhu lisole njalo lo masipala ngokusebenzisa ke lamakhansela eselawaxoxa eqenjini ukufeza inhloso zawo lokho kwaholela ekutheni ke libhekishela amahhovisi alomkhandlu kulonyaka liphikisana ke nesenzo sika lo masipala nokuyilapho kwaboshwa khona abaholi beqembu ngokucela phansi ke impahla. Amakhansela avaleka izikhala ebese sivulekile usilindile Sangweni Ntomzodwa Gumede kanye noNkululeko Ngubane. Sijabule kakhulu umsakazi ngokuthi amakhansela ethu agcine efungile izolo. Ukufunga kwamakhansela ethu kusenza sibuyelwe isiqi sethu nokusebenza kwethu esiphophelele ukuthi sideliver iservice kubantu bakithi. Uzokhumbula umsakazi ukuthi lolu daba sesiluhambele kwaze kwaboshwa abaholi bethu ngenxa yokuthi umasipala wasemhlathuze ubungazimisele ukukhipha amakhansela esasesiwaxoshile umsakazi just because bebedlala nje politiki yokuthi bafuna kulokhu bevotela ama-items namakhansela ayengasewona ama-members e-EFF. Ekugcineni ke sigcine siphumelele umsakazi iyalungiswa into yethu bavotile obabumbomvu laphana njengamanje ba amakhansela e-EFF KwaZulu-Natal ngaphansi komhlathuze municipality. Leli qembu lithi lizokwenza isiqiniseko sokuthi lifaka ingcindezi kulo masipala kuthunyelwe izidingo nqangi emphakathini. eThekwini sisebenza ne-ANC kwabanye bomasipala abakhona KwaZulu-Natal sisebenza ne-IFP. Inhloso yethu kwenza isiqiniseko sokuthi ama-services aya kubantu bethu ngendlela efanele. Asinandaba kakhulu ukuthi uyiliphi iqembu, but uma iqembu lele sisebenza nalo lingasasilaleli lingasazenzi izinto
okufanele ngabe kudeliver ngayo ama services kubantu ila siqala khona ke sisho ukuthi cha mina ke anisakwenzi lokho esikufisayo ngakho ke asisezukuhambisana nani silitreata nje iqembu ngeqembu ngokuthi liyayifeza ininjongo esisuke sibona ukuthi kufanele zenzeke ukuze abantu bakithi bathola ama services emkhandlwini ke wasemhlathuze emsakazi vele iIFP ukuziphathe iyasidinga thina neNC ngokunjalo iyasidinga nakuba ke yona ibuyisebenzise no DA no banibani kodwa iyasidinga thina so ke nathi sibuka ukuthi ke ubani ozokwenza lokho kufanele kutholwe abantu bakithi okwenzile lokho then siyakwazi ukuhambisana naye ukusebenzisana namanye amaqembu omasipala iEFF ithi angeke izigudluke kulokho kumele iland expropriation as compromise ngayo siyayifuna omasipala banawo umhlaba must be expropriated sifuna insourcing yabasebenzi umsakazi indaba kwama private security ama private cleaners asifuni nala ihambe khona sifuna abantu babe nama permanent jobs ngoba there is a lot of exploitation la kuma contract kuma tenders okwesithathu sifisa ukuthi yonke umasipala esebenzisana naye aprovide ama sanitary towels kubantu besifazane mahala njengalokhu bekwazi ukuprovide ama condom komasipala nakuphi nakuma public toilets ama sanitary towels are a must ngoba EFF okwesithathu sifuna umasipala nomasipala ulekelele izingane ezihlwempu ngokuthi uyithengele uniform every year izindabeni ze1 KZN TV kuba inkosanhle Mthembu eRichards Bay kuleli qophela ke sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamaphambili namhlanje. Wakadukuza usunemeya entsha eleshamthetho ligculisekile ngeDube Trade Port kanti kufungiswe amakhansela amasha eEFF eMhlathuze. Basabisa ngokumisanse ukusebenza kukamasipala waseMzumbe abeqembu lezepolitiki umkhonto wesizwe abakhala ke ngokunganeliseki ngokuhlinzekwa kwezidingo zomphakathi amalunga leliqembu abhekishe aqonde emahhovisi lomasipala ngenhloso ukuhambisa uhlu lwezikhalazo zabo. Ubekelwe umnqamlajuqu wezinsuku ezingama-21 ukuthi uphendule kokufunwa bomkhonto wesizwe phathi umasipala waseMzumbe ogwini oluseningizimu nelikaMthani. Ekwisona esiqhulwini esikhala ngaso kakhulu isimo sezomgaqo esiphila kuona njengoba uMzumbe siyindawo rural area engaphansi kwamasipala waseMzumbe inendawo gravel kuphela itiyela linibalwe endaweni ezikuzona itiyela ke leli njengoba sikugravel ayigravelishwa ngenye indlela ke ayihlanzwa ukuthi okungenani kufakwe igraveling ngokulekelela ekuthinini kwazi ukuhambeka okungenza ukuthi kwazi ukufinyelela nazona izimoto ngoba ngaphezulu kwaloko kusuke amanzi ethu esiwanikezwa wona aselethwa ngamaVaterikani amaVaterikani akasafiki kufika emphakathini ngoba akuhambeki imigaqo ama access road awahambeki wawona azimgodigodi okuyikhona ukusihlupha kakhulu ukuthi noma khona amathuba emisebenzi kuqashwa ngokobuqembu ukuthi kuliphi iqembu kube sokuthi uthola imisebenzi uqashwa ngobusuku uqashwa ngobumnyama sikhala kakhulu ngalezo zinto ukuthi uma ngabe somphakathi waseMzumbe sonke kufanele amathuba siwathole ngokufanayo ngokulinganayo abantu okuyibona bezwe losizi lwala emakhaya ithina bomama abantu abazosizi longabi namanzi njengoba ngibona nje ngikhala ngamanzi ithina bomama abantu abazungabi nogesi bothwala inyanda zenkuni ithina bomama abantu abazosizi lokuhlukunyezeka emakhaya eGBV ithina omama abantu abazukudlwengulelwa kweingane zabo ithina bomama so namhlanje ke sizozwakalisa isikhalazo sethu ukuthi nkosami enough is enough. Abaseka le mashi bathi izinkinga ezibhekene nabahlali baseMzumbe azipheleli ekwantuleni kwamanzi. Izindlu ababethengiswe zona abantu sekuphele iminyaka emibili izindlu bengakhelwa abantu. Okuphezulu kunawo konke abantu baboleka izimali ezizalayo ngoba babethengiswa ukuthi kumele bashintshe ama ownership ukuze bakhelwe izindlu. Sekuphele iminyaka emibili lezo zinto zingakapheli zingakokwakhiwa. Siyacela ukuthi umasipala usinikeze izimpendulo ukuthi yini ebambile ukuthi abantu bathole izindlu zabo. Umququzeli wale mashi
uthi bazovala thanqa lo masipala uma izikhalo zabo zinganakiwe. Uma kuhluleka ukuthi umasipala usilekelele kulesi sicelo sisicelayo ukuthi uze kuthina emphakathini kuyosiphoqa ukuthi kube yithina esigcina sesiyoqhinqa khona lapha emahhovisi sibenzele umsebenzi kuwona kufanele bawenze ngoba njengoba phela bekhona bekumasipala baqokwa abantu ukuthi balekelele ukuthi balethe service ebantwini. Uma iservice behluleka ukuyenza kusho ukuthi kuyophoqa ukuthi umkhonto wesizwe cha kufanele occupy amahhovisi ukuze ulekelele umphakathi ophila kona. Kanti uhlulwa lezikhalazo zamukelwe umphathi wamasipala waseMzumbe. Masithobeke kakhulu ke ngomashakweni ukubonakala kune peace siyathobeka kakhulu siyakholwa ke ukuthi inhlaka ezifanele ziyakubuka uhlalweni ngesikhathi esifanele nithole futhi impendulo. Siyabonga. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisemzumbe. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwaZulu-Natal uholwa ke ungqongqoshe uThula Sizwe Simelane uhlanganyele nabesifazane abangabaholi bomdabu okuhlanganisa amakhosi kanye noNdlunkulu ukuzobungaza kanye nabo njengoba kuyinyanga besifazane. Lo mcimbi uhlanganisa izifundo ezahlukahlukene kanti ke ububanjelwe ngaphansi kwesifunda amajuba. Bawuthokozela uNdlunkulu umcimbi obubanjwe ngomnyango wezokubusa ngezokubambisana nezomdabu wokubungaza inyanga abesifazane. uNdlunkulu wakwaZulu uthi umgogodla Women's Forum usuyabonakala. Kusukana namhlanje kukhulu kakhulu ngoba njobuzwa nje masithi somgogodla Women's Forum kusho ukuthi somgogodla ngempela. Lento yenza ukuthi isizwe sime, yenza ukuthi inkosi ime, yenza ukuthi yonke into ime. Umuntu wesifazana umgogodla vele. So to top it up ukhokta noma umnyango wezamakhosi babuka ukuthi ke ngoba sikhona vele esakhiweni sobukhosi kubalekile ukuthi nathi siyikhombisa indima esidlala nesingakwazi ukuthi sidlale esidlalayo vele kodwa ukuthi ngoba ibingaqhamile ibinganakekile so ke namhlanje ke siyabonga ukuthi finally ekugcineni sekuze sakwazi ukuthi umgogodla Women's Forum ubonakale uvele wazeke. Kanti inkosi yakwaZulu Harry Gwala ethi zisakhona izinselelo ezibhekene namakhosi abesifazane. Oqala sibuzekuthandwa singamukele kahle la emakhosini abotata kodwa sazi basizelwe sinyamezele okwenze namhlanje sisi ngifuna ukubongela mina umgogodla ngibonga uMC wethu uShenke ngasenzele kona namhlanje umgogodla bomani uzamela udonsa kanzima kodwa namhlanje uzoba nebudget umgogodla sicela ukubonga kakhulu kuMC wethu angathi namhlanje akuthiwe masihlangane sibodlunkulu ibe khona esayenza ezizweni zamakhosi iphumelele. Kanti uNdlunkulu wakwaZulu uphinde wachaza indlela omgogodla olekelela ngayo. Umgogodla masiqala sasibuka indaba yokuthi kunezintandane eziningi emakhaya. Number 2 kukhona omama laba esibabiza ngabafelokazi abangenabo baba emakhaya. So ke sasesibuka ukuthi umuntu wesifazane nje in general unaleyo nkinga yokuthi ke ena ukuhlupheka okuningi buka uye uma ngekho ukudla uyena ofanele abone uma ingane ezigula uyena ofanele abone ingakho ke sithi kubalekile ukuthi oNdlunkulu basebenze inkinga ezikhona uma kunendlala uma kufiwe uma kunjani uNdlunkulu otshelwa kuqala ngoba inkosi yalandela ngithi amakhosi siyawahlonipha so kuqala lapha kuNdlunkulu ukuthi akakwazi ukuthi adlulise enkosini ukuthi naku kunenkinga kodwa ngeke udlulise ukuthi balambile nawe uyazama khwathazise kube khona okwenzayo. Khona manjalo ungqongqoshe uThula Sizwe Buthelezi uthi lolu suku ngelondlunkulu ukuba bexoxisane ngezingqinamba ababhekana nazo bephinde bephume nezixazululo. Usuku ke namhlanje oluyinqa izivele ngoba sisonga inyanga yabantu besifazane kodwa sisonga eqophelweni eliphezulu. Bekuyithuba namhlanje lokuthi oNdlunkulu baxoxe babonisane balulekane ukuthi kulomsebenzi wokuhola isizwe yini edingakalayo koNdlunkulu. Saphinde saxoxa kabanzi ukuthi umnyango kwakhokta ikuphi ongakwenza ukuze umsebenzi woNdlunkulu wenzeke kangcono phakathi kwezizwe abayiholayo. Kube kuthobeka dladla izindabeni ze1 KZN TV ngise Newcastle.
Imeya kamasipala uLundi Wilson Ntshangase uthi unethemba elikhulu lokuthi ukuvulwa kwegatsha elisha lenyuvesi yaSongoye kuzovula namathuba omsebenzi kukhulisa nomnotho wendawo yaSondini. uNtshangase ubekhuluma kanjena ngekathi lo masipala uzonikelela ngokudla ezikoleni ezingu56 ezizinze eOndini njengoba zimatasa ngamalungiselelo ezivivinyo zikamatikuletsheni zokuphela konyaka. Njengoba izivivinyo zikamatikuletsheni zokuphela konyaka sezinyathela abantwana kungekudala abafundi bakamatikuletsheni basoLundi bezikole ezingu56 sebezoqala amakhempu okulungiselela ukubhekana nazo ngqo. Umasipala uLundi ubeke eceleni inkece elinganiselwa ku560,000 wamarandi ukuxhasa zonke lezi izikole ngamavawusha egilosa enani lika 10,000 isikole ngasinye. Ethule inkulumo yakhe umeya kamasipala uLundi uWilson Ntshangase uthi ukuvulwa kwegatsha elisha lenyuvesi yaSongoye ekulindeleke ukuba livulwe oLundi lizodala amathuba omsebenzi kuphinde futhi kukhulise nomnotho wasoLundi. Thina ngabazali esazi ukuthi ingane zethu ziyikusasa lethu. Sibona kuzoba umthwalo litho ukuthi ingane zethu uma ziyokhetha lomkhakha ofuna ngeke sikhethele. Mazi yokhetha lomkhakha ekukhuluma ngawo. Uma ithanda ukuqhubeka khona la zibe ziphambi kwethu. Sibona leli thuba leli futhi lokuthi amathuba emsebenzi lapho uLundi ayoba maningi. Awucabange nje uma ngabe ecampus babasho bathi manje operator kakhulu iyobe inezingane ezo-8,000. Uma ngabe si-operator kahle kusho ukuthi amathuba omsebenzi ayobe khona. Bakubeka futhi kwacaca ukuthi bona irest noma bangayakha eyabo irest ingakhotheka kuphela abantu uningane eziwu-2,000. Kusho ukuthi lelo 6,000 lo ozofuna amarest ngaphandle. Angithi-ke uma ngabe osomabhizinisi bethu kanye nani obolweni nayigrupa nakhe izinto ezisigangathini ikhuphule izinga lomnotho. Umhloli omkhulu wasemahlabathini uXolile Cele uthi mkhulu kakhulu umehluko ozokwenziwa lolu uxhaso. Le mali umasipala asipha yona noma lama voucher umasipala asipha wona, umasipala ubengadecide ukwenza noma yini enye anga-investi kithina njenge-education. Siphakamisa nje ukuncoma ubuhlakani obukhulu umasipala wasoLundi ukuthi into ithi uma ngabe ufuna umphakathi wakho owuholayo uphumelele ubuzo-investa kwi-youth yendawo oyiphetheyo, u-investe futhi kwimfundo yabantwana bendawo oyiphetheyo ngoba uwenzela into yokuthi ubakhulume ubakhuthaze bese beba abaholi abanohlonze bakusasa. Umfundi uNtando yenkosi Ndumo uthi bazimisela ukuphakamisa iflegi lasoLundi. Sumachefu ka-2025 sithanda ukuzwakalisa ukhulu ubaba wethu uMgasa ngokusikhuthaza nokusiza emzameni wethu uPastor uMjiki uMgasa. There are many struggles and challenges that we face as matriculants, but through this camp, we'll be able to get the help that we need in order to achieve overwhelming success. Through this camp, we spend more time with our teachers, we're able to study in groups and share knowledge with our peers, and we're able to study effectively and efficiently and strive for success. We receive motivation to be what we want to be and reach for the stars. Ake siphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye futhi indaba masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko-ke ezihamba phambili namhlanje. Wakadukuza usunemeya entsha elesishamthetho oligculisekile ngeDube Trade Port kanti kufungiswe amakhansela amasha e-EFF eMhlathuze. Ake singene sijule engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli liwu-17.72 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.92 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.67 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-$3,411.64 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$68.62 umpongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulindeleke ukuthi kusiphuke izidindi kumdlalo wokuhlungela imidlalo yendebe yomhlaba ozokuba-ke phakathi kweBafana Bafana kanjalo neNigeria ngenyanga ezayo. Umdlalo-ke phakathi kwalamaqembu omabili ujwayeleke ukuthi ushube kwaziseke kusuke kuyizinkane zababili njengoba-ke kuba-ke ngowamaqhubu lingekho-ke elifuna ukugoba uphondo. Lo mdlalo-ke phakathi kwalamaqembu amabili uzokuba ngomhla ziyisishiyagalolunye kuMandulo enkundleni iToyota Stadium eBloemfontein, kanti-ke ngolwesihlanu lo mhla zinhlanu ngenyanga ezayo iBafana Bafana izoqala-ke ngokudlala neLesotho. Ake sibhekene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumia mondlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.